Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze nje. Yeah, our effort has been not in vain. We started at around 5 o'clock this morning. We're still going to search for other 2 missing individuals. Sakuthola ke isidumbu esisodwa kanti ke amathimba abezimo eziphuthumayo KwaZulu Natal sathungatha abantu ababili okusolwa ukuthi bamuke nezikhukhula eMshwathi eduze kwaseMgungundlovu. In that letter, you drew Advocate Chauke's attention to the decisions made by him. Inhloko yophiko olushushisa amacala omphakathi Advocate Shamila Batu uyaqhubeka nokwethula kubufakazi esigcawini esiphenya ngobuqotho benhloko yalolu phiko eSouth Gauteng Advocate Andy Chauke. This summit has taken place at a crucial time as calls around the world grow louder for progress. Iningizimu Afrika eseyetholele ke isiqoko ngemva kokuqopha umlando okusingatha ingqungquthela ye-G20 eyimpumelelo yokuqala ngqa ezwenikazi Afrika. It will be a tough game for both teams. I'm so happy about the performance of our player. I think we did very well. Kanoma sibheka kwezemidlalo iKaizer Chiefs iguqiswe i-Al-Masry yaseGibhithe ngamagoli ke amabili kwelilodwa ekuhambeni emidlalweni we-CAF Confederation Cup. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezindabeni ke zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Sakuthola isidumbu esisodwa kanti ke amathimba bezimo eziphuthumayo esifundazweni KwaZulu Natal sathungatha abantu ababili okusolwa ukuthi bamuke nezikhukhula eMshwathi eduze kwaseMgungundlovu. Njengamanje ake sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uNonhlakanipho Magwaza nosendaweni ke yesigameko. Nonhlakanipho ake sikubingelele sikwamukele ke ezindabeni zasemini. Sicela nje usichazele ukuthi ngabe ihamba kanjani imizamo yokuthungatha labo ke abamuke nezikhukhula kuleyo ndawo. Angibingelele Daud nombukele ekhaya sisakhona la endaweni yaseMshwathi la ekubuye khona abantu abathathu kodwa oyedwa kusetholakele abezimo eziphuthumayo basathungatha laba babili kuthiwa abakatholakala njengoba nibona nje isimo ukuthi simbi kakhulu imizi yonke ekade imila iyakhiwe la igugulekile njengoba kade kuthiwa imvula einamandla zigcwalise lo mfula lo okubangele ukuthi umfula ugcwale uze uzogugula zonke izindlu engala ezakhelene nomsebe womfula. Sike sakhuluma ke nabaphathi ke iphathi mandla zala eKwaZulu Natal ukubabuza ukuthi njengoba kuyilesimo esikanje abantu benziwe njani bayashoke ke umasipala ukuthi abantu abaningi bahanjiswe bayolaliswa emahholo nasezikoleni eziseduze ukuze bathole indawo yokukhosela kodwa iningi labo like labuya lazohlala nezihlobo izolo ebusuku bangayithola namhlanje ekseni kodwa na amalungu omphakathi akhona la eswafice emile ebheka la ekade ehleli khona sike sikhulume nawo siwezwe ukuthi bona benze njani bazokwenza njani. Sawubona mama njani? Yebo siyaphila. Ngikhona ngiyezwa kuthiwa nawo wakho umuzi ubukhona khona la mhlambe nenze njani ebusuku isimo sinjani nizolala laphi namhlanje? Sisazobuyela khona la sicele khona kamakhelwane ukuthi basilalise ukuthi bebengakasho ukuthi asiphumi sizozama ukuthi silale khona kuze kube siyaphinda siyatatulula lana ke siyakwazi ukuphinda simise futhi sihlale asinayo indawo yokuhlala. Mhlambe izinto ebeyiphakathi nikwazile yini ukuthi nikwazi ukuhlenga okunye mhlambe njengama ID? Basathola ngama ID ngendlela amanzi esiwabone ngayo sabona seqhuma endlini bengasekho ukuthatha lutho bese ukusindisa impilo yakho nezingane kuphela. Bekuyikhathi zini kwenzeka lokho? Mhlambe beke o5 ke ko6 kodwa bese siqala kubantambama. Imvula beyina kakhulu ngosizwa ngamanye amalungu omphakathi athi beyingani kakhulu kodwa bavele babona nje ngomfula usugcwala usungena endlini. Bebingani kakhulu ibikhiza nje umkhizo sojwayelekile omncane sesibona sabona amanzi eqhuma endlini semasiphuma sasotha amanzi asejomba izindlu and kuyaqala ukwenzeka asikwazi samanzi angakabe eqhamukaphi kuyaqala ukwenzeka sazi saphuma.
Mhlambe laba ke kuthiwa balahlekile beko omakhelwane benibazi. Yebo siyabazi sikulula inodwa sonke nabo nabangale kuqaleni bebehlala ema-cottage akhona beqashile. Nina niqashile nabakhona la endaweni? Cha sabakhona la endaweni. Okay. Njengoba nimuzwa ke weDawudi ukuthi abakwazanga ukuphuma nalutho into nje ebibalekile ukuthi bahlenge impilo zabo kanye nalabo ke abasadukile bathi bekomakhelwane bebehlala emakotishi kodwa ke sithe mesikhuluma namanye futhi amalungu omphakathi ayasho ukuthi labo abanye babo labo abathathu oyedwa wabo labo abathathu engathi uvela eEastern Cape naye ke oza kwabo asebenza nabo kade bekhona bezombheka ngazi noma isikhathi sesasivumela yini ukuthi sikhulume nomkhulumi o spokesperson saka Coxa ozositshela ukuthi njengoba izulu linjena nje amafu emnyama mhlambe zikhona yini ezinye imvula ezisalindelekile. Msakazi sibonge kakhulu sikhona imvula esilindile msakazi ngokombiko wezangoma zezulu loqhubeka nokuna izulu okuveza khona ukuthi kungase kuphinde futhi kube khona igameko ezenzakalayo isifundazwe sonke lo mbiko esitholile kwizangoma zezulu msakazi. Mhlambe zingakho ezinye indawo ezithole ukulimala ngenxa yesimo sezulu sayizolo. Isimo sezulu sayizolo msakazi indawo ezinye emajuba khona indawo futhi nasogwini amathimba ethu ethunywe khona ngqongqosho kaCoxa umfundisi Thulasize Buthelezi ngayo inhloso yokuthi azobheka umonakalo owenzekile alethe futhi nosizo oluphuthumayo. Angibonge kakhulu loyo ke bewokhulumela umnyango wakaCoxa umnumzane usenzelwa Mzila esho ukuthi izakhozi sakhona imvula elindalekile namhlanje ingalinganiselwa ngo-60% weimvula elindalekile okungase futhi kuphazamise ukuthungatha laba abanye ababili abasele. Angibuyele kwena estudio weDawudi. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uNonhlakanipho Magwaza sibikela bukhoma ke esemshwathi esifundazweni kwaZulu Natal lapho ke izikhukhula sheke imindeni eminingi kisele Dengwane njengoba ke manje ke abezimo eziphuthumayo basaqhubeka bezama ukuthi bathungatheke laba ababili abasadukile ke namanje. Ubuholi be-SACP kanye ne-ANC buzobamba ke isithangami ke seyingxoxo zokubonisana emhlanganweni okulindeleke ukuthi ke ubhunge ngesinqumo ke se-SACP ezizwakalise ukuthi ke izongenela ke ukhetho ke lwangonyaka ozayo lo uhulumeni ke bezindawo izimele ke ngayodwana ngaphandle kokweseka i-ANC. Abakhulumela ke le inhlangano kwezombili bathi kumhlangano uzogxila nasemaphuzeni ke okuqinisa kobudlelwane bukaNxantathu. We are meeting with the Communist Party. We're going to look at the state of the alliance. We're going to look at the position, the resolution of the South African Communist Party to contest elections independently. And more importantly, is to look at how do we safeguard this revolutionary and historic alliance. A lot of media publications have said this is only about the question of elections. It is not about that. It's about strengthening the alliance, discussing the contemporary political issues, because the alliance is not really just concerned. Of course, it may be topical for news headlines, but for our operations in the alliance, our concern is not only the question of the Communist Party participating in the local government elections next year, but it's got to do with the whole work that we share. That has got to do with pursuing our national revolution. Inkantolo manje yasethembisa isihlehlisele umhlalulunya kwezokwethwasa icala lomsola wesibili nosola ngokubandakanyeka esigamekweni sokudubula kubulawe ke isisebenzi ezimbili esikoleni samabanga aphansi enxiweni ethembisa. Lomsola wesibili ukhalelwe amasongo kaSigonyela ngolwesihlanu lwedlule kulandela ke isigameko sokudutshula kathisha inhloko kanye ke nomabhalane wesikole. Umsola kokuqala ongowesifazane ke oneminyaka engama-26 yena kuvele ke ngaphambi kwenkantolo ke ngalo kulwesihlanu kanti ke okuvela ukuthi kusebenza kuso lesi sikole kanti kusola ukuthi lona wesifazane waqasha ke izinkabo kuze ke zidubule ke laba bobabili ke kusenjalo kubhekene ke namacala amabili okubulala. Inhloko yophiko olushushisa amacala omphakathi Advocate Shamila Batu uyaqhubeka nokwethula ubufakazi esigcawini esiphenya ngobuqotho benhloko yalolu phiko eSouth Gauteng ngo-Advocate Henry Chauke. We are all here on a fact-finding mission. We need to get the context right
If you don't, we are going to lose the focus. Usihlalo lesigcawu esiphenya ngobuqotho bomqondisi ozokushushiswa kwamacala omphakathi Judge uBess Nkabinde uthe kubalekile ukuthi kuthola umongo walolu daba malungana nezinqumo ezathathwa uAdvocate Andrew Chauke omisiwe. Lokho njengoba kubhekisiswa ngezinqumo azithatha udabeni luka Johan Boysen. In that letter, you drew Advocate Chauke's attention to the decisions made by him. I'm interested to understand the decisions that he took or allegedly took in relation to the Boysen's matter. Njengoba oyinhloko ye-MPA uAdvocate Shamila Batoyi eqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe kulesigcawu uphinde wabuzwa ngama-emails ayethunyelwa ngo-Advocate Chauke ku-Advocate Cyril Mlotshwa. The second email in that chain is one from Advocate Mlotshwa to Advocate Chauke. And he states the following: Dear Advocate Chauke, our telephonic conversation today refers. Kindly furnish me with the prosecutor's memo or report so that I can have a wraparound view of the matter. The report must also have the police stations and CAS numbers so that we can open the DPP's file. Thank you in advance. Batoyi yaqhubeka nofakazi bakhe kulesigcawu. I hope that Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi ingqungquthela ye-G20 ebibanjelwe eNasrec eningizimu neGoli egoqwe izolo ibe ingqophamlando yaqhamisa ke izinhlelo kwihhovisi likaMengameli elinazo zokubeka ke eqhulwini izwekazi Afrika kanjalo ke nezinhlelo zokusekela ke amazwe abhekene nezinselele nezikweletu. This summit has taken place at a crucial time as calls around the world grow louder for progress on the imperatives of our time. Iningizimu Afrika ishayelwe ihlombe ngempumelelo yengqungquthela ye-G20 echazwe njengengqophamlando ebithanyelwe ngabaholi bamazwe omhlaba abazibophezele ngokuvuselelwa kobumbano lwamazwe ngamazwe. Second, this is as well a summit where African Union has its seat, which is a very important achievement as well in the recognition of Africa as a whole and Africa as being part of these nations to decide for themselves and for the future. Abaholi bamazwe bebethamelele ngqungquthela bathi lesi kube isikhathi simqoka kakhulu ezwenikazi iAfrika. It's very important that this summit is held on the African continent. It shows that Africa is taking its place in the global economy and the importance of Africa to the future of the global economy. Abaholi bamazwe angaphansi kweSADC bathi okuningi okubhungwe kwi-G20 kuhambisana nezibophezelo zamazwe ase-Afrika. Our work on disaster risk reduction, climate change and food security must be transformative. It also requires partnership built on accessible finance and fair technology transfer. Osekusele njengamanje ukwedluliselwa kwamandla kwelasemelika okuyiyona ezoba ngosokhaya be-G20 ngonyaka ozayo. Iningizimu Afrika ekwazanga kwedlulisela ngamandla njengoba elasemelika lingazange lelubhade engqungqutheleni ebiqhubeka eNasrec. Mbukele sathi iqhwa ezitolo kanti uMasibuya sizokuphathela uWT. Sesikhuze kakhulu indaba lena yabantu abavula amacala okuhlukunyezwa bebawasule ngoba sinenkolelo ukuthi ngokwenza njalo ibona abakhuthaza abenzi bobubi ukuthi bangasabi ukwenza lokho. Ihhovisi likaNdunankulu kwaZulu-Natal lethula kumkhankaso wokulwisana ke nesihlava sodlame lwayimene nobulili esifundazweni ngokubambisana nabo kaSihlohlo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili lesibiko ukuthi kuthola isidumbu esisodwa kanti-ke amathimba bezimo eziphuthumayo kwaZulu-Natal asathungatha abantu ababili okusolwa ukuthi bamukene ikhukhula eMshwathi eduze kwaseMgungundlovu.
Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Ihhovisi likaNdunankulu wakwaZulu Natal lethula kumkhankaso wokulwisana nesihlava sodlame lwayameneke nobulili esifundazweni ngokubambisana namaphoyisa. Intatheli ke ye-SABC uSimphiwe Makhanya ukhulumeke noNdunankulu wesifundazwe uThamintuli. Sibonge bese sibingelela umbukelo wendaba ngalesi sikhathi impela uhulumeni wakwaZulu Natal ke ukhathazekile ngesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane esifundazweni. UNdunankulu wesifundazwe hambisana ke nabaphathi bamaphoyisa esifundazweni baqeda ke ukuba nesithangami sabe izindaba nalapho khona bebechaza ngesimo esikhungethekile esifundazwe malungana nodlame elibhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Asizwe kabanzi ke kuNdunankulu wesifundazwe ukuthi ikuphi uhulumeni ahlose ukwenza ukulwa nalesi sihlava. Ndunankulu sibonga kakhulu isikhathi sakho. No, siyathokoza Gqabaze nababukeli emakhaya. Njengohulumeni wesifundazwe saZulu Natal siqala umkhankaso lo weinsuku ezi16 oqala mhla 25 usuku lakusasa kuze kube mhla ka10 December ukuthi sonke kufanele siphuma umkhankaso wokulwisana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Siyazi bakhona besilisa abahlukumezekayo kodwa siyazi ukuthi ibale phezulu kakhulu ingane nabantu besifazane. Esithi ke isizwe sonke kufanele sisukume sibambisane. Umkhankaso wethu ke uzobe ubheka ukuxoxisana nabamatekisi, ukuxoxisana nabamasonto, ukuxoxisana namakhosi nabaholi bonke bomphakathi ukuthi sonke asisebenzise ithuba lapha sikhona kuba sixoxe sibe nokuqwashisa ngalesi isihlava lesi esikhona esibi. Kodwa ikakhulukazi umlayezo wethu sifisa ufinyelele nje emndenini ukuthi uma kukhona abavakashayo njengoba kulesikhathi lesi bangashiyi ogogo bodwa, bangashiyi ingane zodwa. Nanokuthi phela ngoba sinenkinga yalusi ihluku esikhona njengamanje einganeni. Sefana nabazali babheka ukuthi ingane zidlala kuphi nendawo. Siphinde sixwayisa futhi nalabo abavula amacala bawasule emveni kokuhlukunyezwa ngoba nabo laba benza ukuthi laba benza lesenzo lesi baqhubeke ngoba bazi ukuthi hayi uma usukhokha imali noma uma uba khona okuthembisile azosulwa. UNdunankulu wesifundazwe lo waZulu Natal umnumzana uThamsanqa Ntuli sibuyisele intambo kwenegoli. Kubizwa ufakazi omusha ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uSifiso Gwabeni Zungu. uGwabeni ukuphika konke okwalethwe enkantolo uBrigadier Bongani Gininda njengoba ethi ke uhubhuza amanga alihlaza. Owethula ubufakazi uSifiso Gwabeni Zungu uthi konke okwasho uBrigadier Gininda phambi kwenkantolo akulona iqiniso. Uphikileke nanokuthi wahlangana naye ehostel eBasuthu nalapho ayehlala khona. Waphika nakho konke okwenzeka endlini yakhe. He says, at around 8:30 and 9:30 in the evening, he was still seated at the hostel and he was facing the main door. He saw that both accused number 1 and accused number 3 had firearms in their possessions. He told the court that accused number 3 had no firearm in his possession. Accused number 2. Now he said, accused number 1 had a .38 revolver. Accused number 3 had a 9mm firearm. Icala liyaqhubeka. Amaphoyisa aqinisekisile ukuthi indodakazi yomholi weMK Party uJacob Zuma ivuleleke icala udadewabo uDuduzile Zuma Sambudla kanye nabanye ababili uSiphukazi Xuma kanye noBlessing Khoza. Unkosazane Bonganini Zuma Ncube uvuleke icala estation samaphoyisa eSenthe neGoli ehlobeneke nokushushumbiswa kwabantu. I can confirm that Ms. Nkosazana Zuma Ncube has presented herself at the Sandton police station to depose a statement where she is urging police to investigate 3 individuals who
she accuses of luring 17 South African men to Russia under false pretenses. So firstly, she makes accusations that these men are trapped in the Ukraine-Russia war. And then she secondly says these men were lured to Russia. They were handed over to a Russian mercenary group, and they were made to then fight in the Ukrainian war without their knowledge and their consent. So she has urged us to investigate the matter. Sebeme ngomumo abacima imlilo kumasipala wase Cape Winelands Western Cape kulesikhathi samaholide kanti bathi ubuya sengathi ke isikhathi somlilo sheshe saqala kulonyaka. Bamalunga namashumi abebefumana iziqinisekiso emva koqeqesho lwenyanga ezintathu abathi beluqatha bathi bakulungele ukutyalwa kummandla ozihektare ezimalunga namawaka ngama-22 zalo masipala. We also, and this is a milestone today, working with the Department of Defence, including the Navy and all departments underneath the Department of Defence. They would like to work with us, so together we can share resources and we can together make sure that we have a very competent firefighting component. Abenkonzo zocima umlilo bathi kunjalo soloko bedinga ingakumbi abo bacima emhlabeni kungoko besebenzisane nabanye masipala bekaxakekiswa na imozulu engaqhelekanga. Every year change, as probably due to the climate change, but we find that it's started earlier. It's starting earlier, so yeah, with October it's starting already. We're getting busy with wildland fires, and then it carries on till May. Normally we used to conclude just after Easter when the big rains come. Amashumi afumene izatifiketi kuquka abasuka kwicandelo lamanzi nelophapho kumkhosi weli. Fire affects all, and the risk of fire is imminently dangerous to ships. So when we have joined the Navy, we found out that as a support branch, you can do fire and rescue services. Masipala uthubekele bucala 90 million rand kuze kuliwe lo mlilo. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC eKapa. Mbokelo masipala kwezemidlalo iKaizer Chiefs igoqiswe yi-Al Masry yaseGibhithe ngamagoli amabili kwelilodwa ekuhambeni emidlalweni weCAF Confederation Cup. Bambalwa abadlali beKaizer Chiefs abanesipiliyoni sokudlala emqhudelwaneni yase-Afrika. Unozinto weKaizer Chiefs uBrendan Peterson uphisana ngepenalty nevalelwe phakathi enethini uBonner Magisha. Umdlali weChiefs uDylan Solomons ukwazile ukushaya igoli lokulinganisa. Kodwa iqembu lasekhaya lashaya igoli lokunqoba emva kokuthi umdlalo wasemuva weChiefs ehlulekile ukukhipha ibhola emuva. We expect before the game that it will be a tough game for both teams. I'm so happy about the performance of our player. I think we did very well. iChiefs manje izobhena izamalek yase-Egypt emdlalweni wayo olandelayo kulo mqhudelwano. Mbokelo umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nganyakazi.